أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela umdali wami nomdali wakho u-Allah. Ngakho-ke khonzani yena yedwa noma asikhonzeni yena yedwa. Singamxubi nezidalwa zakhe, singamenzeli izifaniso, singamenzeli abancedisi, singamenzeli abalingani, akazali, akazalwanga, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Lena iyona ndlela eqondile ebonisa abantu ukuthi umdali ufuna ukukhonzwa kanjani, ufuna ukudunyiswa kanjani. Matthew 7 verse 24. Akubona bonke abathi Nkosi Nkosi kimi abayobona umbuso wezulu, kodwa yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Umdali ufuna senze intando yakhe. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Ungazenzeli imfanekiso yalutho ezulwini phezulu. Ungazenzeli imfanekiso yalutho emhlabeni phansi. Ungazenzeli imfanekiso yalutho emanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ukhonze yena yedwa. Akekho noyedwa onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, umvela kuqala, umveli nqangi, umenzi weinto zonke, umdala weinsuku. Ungikhona ongozeli, ongalali, ongakhathali, ongaphumuli. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit بيده الخير وهو على كل شيء قدير. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.